Sikhuluma leyo ndaba yobudlelwano phakathi kwesithunywa, ithongo nedlozi. Lo budlelwane lobu ubudlelwane obujule kakhulu. Ubudlelwane lobu efuna subazi ukuthi buyinto ekanjani. Isikhathi esiningi ukungazi kuyasenza ukuthi senze izinto ngendlela engafanele. Kepha ukulalela izwi laloyo oseyihambile indlela eside isikhathi kuyaye kusize kulaba abangakokwazi ukuthi bazothatha nibahlanganise nani uma ngabe ziza ngasemoyeni noma isimo sikamoya. Ngaphambi kokuthi sichaze indaba yobudlelwane, ake siqale sithi ukuzihlukanisa. Soqala nje ngesithunywa. Isithunywa kulaba abangazi-ke, isithunywa umoya ofikayo wesiprofethi noma kuba umoya wokukhuleka. Isithunywa asithwaselwa, kepha kuyenzeka makuhamba isikhathi isithunywa noma every now and then usidlele amagobongo aso. Sikhumbule isithunywa sayidlozi, idlozi. Isithunywa isidalwa esikwi-lineage noma esiyigazi lakho, kodwa esithanda ukuhluka ukuthi lesi sidalwa esihlambulukile noma esesahlambuluka ngokwenkolo. Isidalwa esikholayo lesi esithandazayo. That's why uma ungena esithunywayo uba umuntu okhulekayo namandla avuke uma ngabe ukhuleka. Ebese siza kuyithongo. Abantu abaningi banemibono ehlukene ngethongo. Ngicela mina ukuthi nje ngiyaye ngicacise owami umbono ngethongo ukuthi liyini ithongo. Ithongo lidlozi elidala. Ithongo liledlozi elifika kakhulu ngezikhathi ezithile, especially khona lezikhathi umuntu ayaphaphame ngazo noma kulezikhathi umuntu before aphaphame aqala aphuphe ngazo abone izinto. Yabo? Yabona nje lapha ekuseni mhlawumbe uthole ukuthi uzovukela usuzolungisela iy'ngane kube khona amaphupho ayibonakaliso nokanye mhlambe lapha ngabo-3 noma bathi nje ngezikhathi nje la usuzovuka khona ithongo liyafika-ke likukhombisa izinto through ubuthongo, hence the name, izwe igama ithongo. Ebese sisiya-ke edlozini. Idlozi ngiyaye ngithi mina ngokwami, in simple explanation, umoya ohamba nawo. Idlozi liqale lizalwe nawe liphile kuwena ngaphakathi. Ukuthi ukhula nje ukhula vele selikhona idlozi ohamba nalo. So idlozi it's a more physical noma ilo moya lo oseduze kakhulu nawe noma umoya ozalwa nawo. Yebo, akhona amanye amadlozi uthole ukuthi ezukhula aphinde axhume la kuwena kule ndlela yakho, right? Akhona afika kanjalo. Kodwa nje idlozi ngingasho ukuthi umoya oseduze nawe kakhulu. Lo budlelwano lobu balezi zidalwa zintathu njengoba ziwu-3 nje ziyisibuko senhlalondalo esikuyona ehlukene ngantathu njengoba abezizwe baye bathi sikwi-third dimension. Okwethu ukuze kubhalanse kufanele kuhambe ngokuthathu, kodwa akasikho lapho-ke siyoyixoxa leyo nto ngelinye ilanga yalezo zinto ngoba izinto ezijulile lezo. La kufike kube khona lo moya okuthiwa isithunywa. Isithunywa izwa igama, isidalwa esithunywayo kuwena njengomntwana ophila emhlabeni. Lesidalwa lesi siyasuka sifike kuwena okanye sifike kwithongo
sithi hayibo, awuke uyotshela usibanibani ukuthi akenze lokhu nalokhu nalokhu noma akayeke lokhu nalokhu nalokhu, right? Isithunywa kukancane ukuthi sikhulume ngomlomo. Isithunywa it's very rare ukuthi sikhulume ngomlomo. Isithunywa esikhuluma uma ukuthi sizifikele sona qathatha, sikhuluma ngama-sign, sikhuluma ngey'nombolo, sikhuluma ngey'thombe. Ikona mangabe isithunywa musamncane kule ndlela siyaye sincike kakhulu ekutheni sisuse le myalezo esuka phezulu na, ngoba kunezingelosi bese kuba khona izithunywa. Izingelosi-ke zikude kakhulu-ke. Manje mayifika noma ufika lo moya lo, ngeke uze ufike kuwena ufike uthi lo moya lona uvele usuke ukhulume nje noma ukukhombisa ama-sign ungakokwazi ukuthi uzo-interpret-a kanjani. Uzoya kwithongo, ithongo ebese ligada iy'khathi zakho zokulala, ebese ithongo lidlulise le myalezo lena, lidlulise nayo imiyalezo kanje kanje kanje, liyisho liya-interpret-ela, liyisho le myalezo, ebese-ke uphaphama usunesibonakaliso esibalulekile. Idlozi-ke, idlozi lona limandla kakhulu la ekukugadeni, liyavikela idlozi, liyavikela idlozi, whether ubungozi banoma iyiphi into ongayicabanga liyavika idlozi, hlezi lizokuvikela. Angazi noma ngiyazwakala yini, yabo. Idlozi indlela elivika ngayo, ubona mangabe likuflathela ukuthi kwenzeka izinto ezingazinhle. Uyabona uma lafulathela idlozi, uthole ukuthi mhlampe sekukhona ithongo, ngoba ithongo lona liyahlala bandla nawe, liyahlala noma lingahleli likhona ngoba nalo phela liney'khathi ey'thile lifika ngalo, kodwa ngoba selilidala liyakwazi ukubona izinto ukuthi kunento eyenzakalayo lapha, ebese kuba ilona elihambe lokutshela ukuthi kungani na idlozi likusukile eduze kwakho, uyabo. Isithunywa-ke bazalwane, noma izingane zenkosi, noma izingane zomoya, noma nje izingane zakithi, isithunywa noma the messenger, lo moya lona wesithunywa uma ufike kube ngazuthi ungakhala, ilontuzana isibonakele sokuqala leso mangabe kuzofika isithunywa, ukusho uvele uzizwe ngathi ungakhala, ama-emotions akho aba phezulu kakhulu, right? So siyakwazi ukuthi sifike sikuvakashele, kodwa isithunywa asihlezi sikhona, isithunywa asihleli sikhona isithunywa, kanjalo nethonga lihleli likhona, idlozi lihleli likhona ngaso sonke isikhathi, yabo. Kodwa uma kwenzekile uthole ukuthi njengamasizini ukuthi kuba khona ihlobo, kuba khona ubusika, khona la isithunywa sifika khona sizothi thababa, sizothatha indawo yaso kuwena, lapho kunezinto ey'thile esizokwenza zona noma kufanele zenzeke sikhona, uma ukuthi ngaleso sikhathi kuleyo sizini isona esiphezulu. Uma siphelile futhi isizini yaso siyasoka sihambe, ebese kufika hlampe ithongo. Ithongo mase nalo lifuna okwalo nalo ukuthi okay, nako kwami lento ifana njengamaklasi. Uma uphuma ka-grade 1 uya grade 2, ka-grade 1 uba nama-task owenzayo, uba nama-test owabhalayo, mase-ke uyadlula uya grade 2, ka-grade 2 nokunye futhi, yabo. Kanjalo-ke nala emoyeni kuba into ekanjalo, yabo. Isikhathi nesikhathi kuhlukile-ke kodwa-ke kulaba abadalelwe ukuthi ngoba kufanele sikwazi ukuthi amandla awafani neziphiwo asifani. Khona abantu abafikelwa umoya ngoba kunezinto abantu abadala abafuna bazenzele abantu abadala bangasekho, uyabo.
Hhayi ukuthi lo moya ufikile ukuthi ufuna ukuthi uzosebenza, ufuna ukuthi uhlole abantu, ufuna ukuthi ugeze abantu. Futhi-ke abantu abaningi bayakuthanda ukuthi babe abelaphi noma bengenalo ubizo ngoba kunesiphiwo uma kuba nobizo. Umuntu onobizo uyazibonakalela futhi nawe uyakwazi ukuzibona ukuthi cha, hhayi ubizo-ke lolu. Awuyisukeli le nto, manje abantu bavele bayisukele le nto, bayifuna ngenkani. Asikho-ke lapho-ke, right? Manje njengoba-ke ula esikoleni sakamoya, right? Isithunywa siyafika senze okwaso sisuke nethongo nalo lifuna okwalo hlampe liphinde lizukuqhela, right? Mhlambe nalo idlozi kube khona izinto eliy'dingayo, hlampe kukhona amanye amadlozi athile azosondela kuwena athumele imiyalezo ukuthi hhayi bo, nathi sicela izinto ey'thile kanje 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 kanje. Uyi-vessel vele, uyasetshenziswa, uyingane yabo, you belong to them. Angizwa leyo nto. And njengoba-ke ngi-emphasize lokho ngikusho okuqine lokho. Umuntu onesiphiwo sokwelapha akufani nomuntu onesiphiwo sokuthi kunezinto afanele ay'lungise. Umuntu onesiphiwo sokwelapha ithanda ukuba nzima into yakhe, uyabo? Ithanda ukuba nzima. So ngisho ungalidla igobongo wenzeni, akuyona into ozoyenza once leyo, usazophinda uyidle ngoba phela igobongo kufana njenge-contract evuselelwayo. Usuke uvuselela ubudlelwano ne-connection onayo ngabantu abadala. Leya mithi le uyidlayo oyiphehlayo, lola gwebo lona ilona elenza ukuthi uconnect nezithunywa zakho, namadlozi akho, namathongo akho. Akufani nomuntu uthola ukuthi cha benomoya efanele awulungise ngoba kuney'dalwa zakho bezothi ngeke sikwazi ukulungiselela le ngane ingakohlambuluki noma zenze izinto ezizokwenza ukuthi sixhumane kahle nayo. Mase-ke uthola ukuthi unemimoya ufanele udle igobongo hlampe uhlabe leyo mbuzi noma wenze lokhu wenze leyo msebenzi leyo ebese-ke sekuphelile-ke, right? U-right-ke wena kodwa kulo onesiphiwo sokwelapha sokusiza abantu azi ukuthi le contract noma izinto zabantu abadala azipheli, zihlale isikhathi nesikhathi ezokhuphuka ezokhula kulo msebenzi kuyohleli kufika noma isidalwa esisha noma idlozi but umoya omusha ngoba okufunda kwala akupheli, esize nento yakhona. Sekuzoya ngawe ukuthi-ke umuntu odalwe kanjani. Uma umuntu uthole ukuthi uyashesha ukubamba, kuba khona abanye abelaphi abasheshayo ukubamba izinto, uthole ukuthi-ke wena ziyaye zifike njalo iy'mfundiso ngoba umuntu osheshayo ukubamba, uyifunde into, u-align-e nawe bese uyadlula, right? Lobo budlelwano-ke bazalwane, yikona ngisho ukuthi ubudlelwane lobu obudiphu ngale ndlela ubudlelwane bedlozi besithunywa idlozi ithongo. Ngisakha phezulu njalo kuningi kakhulu bengathanda ukusho. Kodwa-ke besimane sizixoxela nje njengomuntu osehambele le ndlela esithi isikhathi ngokubheka izinto, ngoku-analyze izinto ukuthi so kwenzeka kanje, kanje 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 kanje, okay, now it makes sense, right? Kuloyo ngazi mina, this is my intake about le relationship noma lo budlelwano baley'dalwa lezi. Kulo ezomsiza, kulo azokulalela, lo azokubuka, siyabonga uNkulunkulu akubusise.